Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ke makuthi qala ula-ke nombukiso ngicela usekhaya la subscribe ku channel ulike video bese ke uciphiza i-notification bell wenzela ukuthi ke ngaso sonke isikhathi kule channel ke mangiphosta i-video wena ke bese ke uthola i-notification then ngokusheshsha bese uyangena kuleyo video uyayibuka Zikwi-Trend TV. Siyaqinisekisa ke ukuthi ke sikulethela ke lolo daba olusuke lutrenda ngalolo suku. Ingane zakwethu sisesendaweni yaseNanda. Indawo yaseNanda ke ike yaduma kakhulu ngeqembu ekuthiwa ke iWest, abanye bathi iWawa West. iWest Gang yaseNanda kuyiqembu lezigilamkhuba, igebengu eyibamba inkunzi, ezibulala abantu, zigqekeza imizi yabantu. Bafethu ke yilo ikhale enjalo endaweni yaseNanda, ikakhulukazi esigcemeni ekuthiwa ke iKabesta. Ilapho ke impela ke okuzinze kakhulu iningi lamalunga eWest Gang. Ukukupha nje i-update ukuthi ngabe zikhala kanjani kuleya ndawo. Osukwini la izolo kuvela ke udaba lokuthi kunombhemu obulewe osukwini la izolo. Kahle kahle ngizothi kunabalisa ababili ababulewe osukwini lwayizolo. Kuthiwa ke lo mlisa ubeke vakashele umngani wakhe laphana ke kwaBesta. Kunesigcinyana ke nje khona laphana kwaBesta kuthiwa ke ingakankanyamba. Kuthiwa ke lo mlisa ubekade ke evakashele ke umngani wakhe. Lo mlisa lo usebenza kaMacro kule Springfield. Ngithemba ukuthi ke abanye benu bayakwazi. Kuthiwa ke ubevakashele umngani wakhe, kuthiwa uthema ethu yanoka egate kwaqhamuka izigebengu zamdubula, zaphinde ke zadubula nalo obemvakashele. Umthombo ke engithole kuona ke lolu daba uyena ke uMandla Chris. Ngithembe ukuthi ke abanye benu bayamazi ke ukuthi uMandla Chris uvame ukuthi ke aposte ngazo ke igemegeme ezenzakalayo nje la eNingizimu Afrika, but engakusho ngingathi ke nje uMandla Chris yize noma eposta yena, kodwa mangizobuka nje igemegeme ezenzeka kaBesta eNanda okusolakala ukuthi igemegeme ezenziwa iWest Gang, ngingasho ngithi uMandla Chris ku100% weyigemegeme uMandla Chris uposta only 5%. Kuningi kakhulu okwenzakalayo kaBesta okugcina mhlambe kungafikanga kuMandla Chris. Bafethu khona umthombo esengutholile ozinze khona kaBesta ozolo umbhutshuzela nje each and every time akhona ke isigemegeme engikwazi ukuthi ke ngizolidlulisa la kunina. Bafethu ke lona daba nje bengiliphethe layo ke iWest Gang olwenzeke izolo, kubulawa komlisa obevakashele umngani wakhe othema inoka egate kwaqhamuka igebengu zamdubula, zaphinde ke zadubula nalo obemvakashele. Bafethu make sure ukuthi uyalike i-video, uyasubscribe kwi-channel. Sithembe ukuthi ezikamkhwanazi i-NIU zisezithendeni zabo, mhlambe khona esokuzwa ukuthi bashayiwe. Mina ngizobe ngikhona ngizoku-update nje ukuthi ngabe kuqhubakalani ngalolu daba. Make sure ukuthi ke awulenze iphutha, uyayilike i-video. Uma ukuthi ke usubscribe-ile ku-channel, make sure ukuthi ke uyasubscribe. Bafethu asihlangabezane kwi-video elandelayo.